Mawungangeni kwi second phase noma ngabe usindisiwe uyakhubeka mawululekwa. Uma ungakangeni ku second phase indlela ogqoke ngayo uthi nje hey Nkosi yami ngangibona umama Mahlaba Nkosi yami hey ngingafa. Uyena la awukangeni ke ku second phase. Mase ungene ku second phase unesambulo sokuthi my body is not for show. My body is not for temptation to other opposite sex. My body is not an object of sex. My body is the temple of the Holy Spirit. My body indlu yabahlonishwa. La kuhlala khona uGod, the Father, the Son and the Holy Spirit. I refuse to be sexy. Because to be sexy is to be in a position where you provoke sexual passions to an opposite sex. Nomuntu yabonga nje usukubonga into ebhedayo. How you look sexy. Kushuthi you are a stimuli. You are stimulating sexual passions to an opposite sex. Because abantu besilisa vele ba weak emehlweni. So into ayibonayo isheshe ifike enhlizweni bese inhliziyo iphampa ngamandla. Ebese yakhala lo mzimba. uDavide walizimba ezu66 wayinqoba zonke wabulala ibhubesi neBhere noGoliath kodwa wahlola umuntu wesifazane ongaqokile. It's dangerous. Umuntu wesifazane umzimba wakhe unama electricities angafanele ahambe shoka noma yibani. That is why kudimandwa ukuthi uhloniphe umzimba wakho ngoba une electricity. Manje uMongcwele kwi second phase he becomes a counselor. Uyafundisa athi mntanami ngeke sakulungela le. Phela kusaphila wena uKristu ophilayo. Wena uyiambassador Yesu. You are a representative of Christ. Uyincwadi engabhaliwe ngoinki ebhalwe ngami abantu abayifundayo. You can be stylish but in the modern apparel. Ube stylish, ube right. But man, yeah, but to hlonipheke at the same time, because now you are there to glorify God with your body. Lento ayifuna ukuthi uzungene emoyeni ukhulume ngelwimi ukuze uyi-understand ukuthi ayikho right. Nomuntu ongakholwa uyancimfa mayibona into esifazane engayihloniphi. Ngoba ngomzimba wakho you can communicate ukuthi I'm available. It's a non-verbal communication, your body language. That's why badayisa ngomzimba. Abasho ukuthi siyadayisa njalo bavele bathi nje bapictures namamini abo bathi busayibona ukuthi ukuyadayiswa ke la. Musu kuba for sale kanti sewathengwa ngegazi. One of the purposes zokudizayinwa kwengubo zobesifazane is to kill the carriers of the seed. Is to kill the males. Because they carry the seed of God with them. They are the seed carriers, while women are the what do you call it? Yes, thank you, my wife. They are the incubators of the seed that has been given to them. They've got a chamber there that preserve the seed, keep the seed, multiply the seed. But all men are the carriers of the generations. So umsatane etageta abantu besilisa akayi kubo uya kubantu besifazane afika akhulume nabo njengenyoka bese kusuka bona abantu besifazane bodlisa inyoka bodlisa umuntu wesilisa into engadliwa abayithathe enyokeni. Umuntu uSathana akayi direct most of the time kumuntu wesilisa uya ngomuntu wesifazane. Abezwanga njalo. Wehluleka kuSamson ukuya direct. Mayithuza ngebhubesi uyalihlephula uSamson. Wabona akaye ngomuntu othathwe endodeni. Wathathwe eduze kwenhliziyo yendoda ukuze akwazi ukushesha afike enhlizweni.
umuntu wesifazane akathathwa ngekhanda ngoba angafika kudala endodeni, akathathwa ngonyaweni ngoba angafika kudala endodeni, uthathwe eduze kwenhliziyo ukuze into yakhe isheshe ifike enhlizweni yendoda. So you cannot be careless that way. Lithi iBhayibheli ilingo ngeke zingafiki kukhulunywa namadoda, kodwa mayelo esiza ngaye kukhulunywa nabantu besifazane. They will pay for that. They will pay for amadoda anamandla afele kubona. Masukholwa awusasipheleli, awusakwenza ukuthanda. Lithi iBhayibheli ongilandelayo makathabathe isiphambano sakhe. Kodwa ijogwe uthi thabathani ijogwe lami, iministry leyo sesikhonza enkonzweni. Ijogwe lisho ministry lisikhonza kwabazalwane, kodwa isiphambano sisho to deal with yourself. Bonke abakaKristu bayibathela inyama yabo nenkanuko zayo. Ngesikhathi uzila ukudla, you are hanging your flesh on the cross. Ngesikhathi uthandaza, uzuthandaza ngelimi, you are hanging the flesh on the cross ngoba inyama ayifuni ukuthandaza, ifuna ubuka iTV kuphela. Mawufuna ukuletha ubuthongo enyameni, qala uthandaza uzozwa ubuthongo sebuthi. Mawubuka isiqephu esimnandi, inyama ivula amehlo. Maxoxa indaba, inyama iba alert. Mase kuthandazwa ufica bonke abathebethi. Ngoba umoya ovumayo kodwa inyama ibuthakathaka ngoba ayizwani nento zikamoya. Manje siyamdinga umoya ngcwele with second phase to save us from us. Inyama, it's an enemy from within you. Uma ukubetha izinto ingoba kune inside job enzekile, usathana ukuthola ngaphandle wenziwa inyama ekusebenza ngaphakathi. Mawuzwa abantu ukuthi abafike bathatha imali ebhenki benza ukuthi checka kunomuntu ola ibhenki ohlangana nabantu abangaphandle. So inyama yakho, it's an enemy within you, a connect an enemy outside you. Whoever wayengeke athathe isithelo singaphandle kungazange bekhona ukufisa okungaphakathi. Igundana alikwazi ukudla ushizi bese liyafa lishawa ithep ingekho into ethe yenza ukunuka kashizi, yasivukelwa iappetite, yasiyahamba yaya kunoqhaka. Igundana lahanjiswa umquphi liyazihambela. Nathi njengoba sisindisiwe nje kuthiwa imiphefumulo yethu akusho umoya wethu lapho. Ngoba i-temptation is of your soul, not of your spirit. Imphefumulo yethu iphunyukile ogibeli labaquphi, ugibela phukile thina saphunyuka. Ubani umquphi? uSathane. Yini ugibe? Ukufa. Yini bait? Isono. Manje uSathane mayiqupha azange amkhelele weva isithelo, wazikhelela yena. A restaurant kaSathane, you help yourself. It's self-service. We eat as much. Eat now and pay later. Later, ku chapter 3, Genesis, kwafika isiqalekiso, kwafika ukufa. Sebeyakhokha manje, ibill seyifikile. Kumnandi usatenda nomfana, nihamba kahle, nitenda kanje. Kodwa kubhlungu mase nithola umvuzo. Sekulethwa ibill ibhaliwe HIV, ibill ibhaliwe. You have to pay for the rest of your life. Ushiya abantwana bebancane baphile nogogo. Funeka ukhethe njengoMoses elithi iBhayibheli sekhulile. That is the second phase kaMoya Ngcwele. Ukukhula kwabazalwane, not ukuzalwa kwabazalwane. Asinankinga ngokuzalwa kwakho ngoba uzalwa once, kodwa sinenkinga nokukhula kwakho ngoba funeka ukhule daily. It's a process. Lithi iBhayibheli sekhulile alisho ukuthi esezele. Wala ukubizwa ukuthi indodana yendodakazi kaFaro. What I rather suffer affliction with the children of God than to enjoy the pleasures of sin for a moment. Once umoya ngcwele athatha over empilweni yakho, wenza ama choices are wise. You don't choose anyhow. Ngisho noma ukhutshwa umzalwane, you don't choose ukuhlala ekhaya. Your choices are given to you by the Holy Spirit. I am coming very soon, Jesus says. Set your house in order. Receive the second phase of the Spirit of the Father in your life. Allow the Spirit of God to minister to you and prepare you for this life while you are waiting for Jesus to come. Vumela umoya ngcwele ayishintshe impilo yakho
ngoba ushintshile nature yakho in your spirit. Where you are born again, you are like Jesus. Now sekufuneka ishintshe inkambo yakho ke manje, ushintshe ukukhuluma nokwenza yonke into i-character yakho nayishintshe into ukuqhubeka lokho kulula akuphele manje. Lento ukuthi ube nenhliziyo encane njalo, ube touch, ube irritated, ube irritable kancane ngisuqabeni angisakhulumisani for 3 days la endlini. And you can feel manikakhulumisani kune binding spirit nivulela amadimoni obhodloza udonga inyoka iyangena imlumo. Now that's why the Bible says never you give a place to the devil. Ungamniki uSathane indawo, kodwa mawungekho kwi second phase kaMoya Ngcwele uyamnika njalo uSathane indawo. Isikhathi sokudlala isonto manje niza la enkonzweni kanti niza nje kuba kuyisonto elihle elikhala ama instrument. It's over. You must come here to be changed. You must come here to minister, to allow the Holy Spirit to minister to your life. You must come here with a purpose, with an open heart. I want to move from glory to glory into the image of Christ. I'm sick and tired to be an ordinary Christian. I want to be an extraordinary one. I want to imitate Christ. I want to bear the fruit of the Spirit. Uyahlupheka nawo uma umuntu wesifazane ukhulu uzube no 30 oh hlome no 20 kodwa zingekho impawu zokukhula. Udade wethu haleluya unjani? Abana mabele bakhathazekile asazi kuzothiwani mayicela. Uzoncelisani uzoncelisa ngani njengoba engenamabele. Ingozi ukukhula kodwa zingabikho impawu ezikhombisa ukuthi ukhulile. Now, we need the second phase of the Holy Spirit on a daily basis, every day. Ukhuluma nathi silele emaphusheni, ukhuluma nathi sithandaza, ukhuluma nathi sifunde iBhayibheli, ukhuluma nathi emsebenzini, ukhuluma nathi sihlejwa, ukhuluma nathi sixoshwe emsebenzini. Ukhuluma nathi simisiwe enkantolo, lithi iBhayibheli bazonimisa enkantolo, ningakhathazeki ukuthi nizothini, uMoya Ngcwele uzonika amazwi okukhuluma. Umoya Ngcwele ukhuluma nathi sixoxa sikhuluma izinto ezishubile emndenini, husband and wife bekhuluma izinto ekubonakala kahle ukuthi uma ngabe engekho uMoya Ngcwele kuzokhulunywa koze koshaya u6 ekseni njengoba niqale ngo6 ntambama. Uma engekho uMoya Ngcwele uzozokala egcineni sekhona ukuthi ngcono sihlukane. Ngoba manje benisebenzisa amandla aphelayo, amandla enu trying to solve the insolvable problem. Problems are perplexities with your own mental ability without the aid of the Holy Spirit. Kodwa mayikhona uMoya Ngcwele ziyalunga nje izinto emntaka ba. Nibone noSathane bese eqala ungena la. Nikwazi nokuhlola umoya. Ukuthi I know my wife, you love me. I know nonkosikazi athi yeah man, yeah I love you my husband. USathane bese ethatha indawo. Kufanele sibe ngabantu abakwaziyo ukubona mase ngena inyoka enomsila. Angazi ngilebelethe ngisho. Haleluya. Kufanele sikwazi ukubona uSathane mayisengenile. Ngoba sibambene nenyama negazi. Angibambene nomkami. Mangabe umkami enza into engenza engayilindele ukuthi ayenze akuyena, there's a spirit behind. Okwami is to pray a prayer of deliverance. Noma ngathandazanga phambi kwakhe but ngasese get Lord intervene. Holy Spirit have your way. And then keep on loving your wife, keep on loving your husband. Ngoba it's not flesh and blood obhekene nayo, it is the spirit of the devil. Bengifuna ukuqala namhlanje nge spirit of a python. Ngizokhuluma ngaso kulezi insuku ezilandelayo. For the first time selokhu ngaqala ukushumayela ngo1975 angaze ngikhulume nge spirit of a python. And it's not a message oyizwa anywhere, even on TV ngeke uyizwe. iPython iyazonga iqale ibambise ivictim yayo iyahlala ngesineke ihlala etshanini ithule kwesikhathi icamouflage iyakwazi ukulinda for days ilinda ivictim yayo. USathane nesineke sokulinda usuku lokuthi ukubamba nini. Wena uzibona usucasukule kuphela isonto lonke usumnika indawo uSathane usubhodla usidonga ingoni inyoka isiyangena yakulunga. Kuthiwa amazinyo ePython awanayo poison. Amazinyo ePython is to grip you mayakubamba awuphunyuka kalula.
Njoba lithi iBhayibheli siqaphele uSathane uyazula njengenyama ufuna ngamgwinya. IPython does not chew its victim. It swallows, devours. Iyazithandela kuwe. Ibisimisa ikhanda eduze kwakho. Ilalela ukuphefumula kwakho. As long usaphefumulo ngesikhathi iqinisa kakhulu. It squeezes life out of you. As Jesus is pouring life into you, uSathane is squeezing life out of you. Squeezing prayer life out of you. Uzibona yabona sengawe emthandazweni kanti ngangifuka ngo4 ubanjwe iPython. Hayi ngizokhuluma ngayo next week. And when the python is telling itself around you, kunesono kuthiwa nibalekele isono kuthiwa nilahle nesono esenze njani esithandelayo nobule engane nje obuyishaya ngoswazi nje uqaqa iPython kuthiwa buyathandela engqondweni omntwana. And kuthiwa njengoba ilana it hisses, meaning the enemy speaks lies in your ears. And it does not stop squeezing you until you stop breathing. And then start with your head when it begins to swallow you. Kuyenza ukuthi abanye sebevele ngemlenze. But I'm here to tell you, the time has come. The spirit of a python must be destroyed. The spirit of a python